Nansi le kanja kayiphume emakhaya engodweni eShowe. Umfundisi uBaba Gumede uhleli nowakwakhe uMazwane badinga idolunye udaba olumqoka kakhulu, udaba abangazi nokuthi balixazulule kanjani. Ingane yabo uZolile ekuyiyona yodwa isiqedile phela umatikuletsheni, iphumelele ngamalengiso, inezifiso nezinhloso zokuhamba iyofundela ubunjiniyela. Manje nkosikazi, uyakhumbula ukuthi uZolile uqedile umatric. Njengoba eqeda umatric nje kwakuyisifiso sakhe phela ukuthi ahambe ufundela ubunjiniyela. Manje inkinga ke phela wenkosikazi esibhekana nayo, sinamakoleji amabili la akhiwa ibandla lethu amaDashi. Sine college eseGoli, sibe necollege eseMnambithi. Ngididekile ke nkosikazi ukuthi ke sizomusa kuphi ngoba phela inhloso kaMbishop kwaukuthi ke izingane zethu ke singazisi noma kumapha amacollege ukuze sikwazi ukufunda ngenkolo yobuDashi. Ey baba, nalomthetho wasesontweni ubuke uthanda ukuthi ube inkinga kancane ngoba phela indodakazi yethu kumele ilule amaphiko wayo ikwazi ukuyikhethela ukuthi ifunda kuphi. Kodwa baba, mina ngicabanga ukuthi uMnambithi ngoba useduzane kuyobalula nakuthini ukuthi indodakazi yethu sikwazi ukuthi sithathe itekisi or sigibele ibhasi or mhlawumbe sicela umzalwane thizeni asiphelezele siyoyibheka phela sivakashele. Kona ke kuyosiza futhi nasezintweni eziningi ukuthi ingabi sibe ingane eUvanzi exambulekela ezintweni eziningi ifunde nemikhuba yakoGoli phela baba. Lafika ke usuku lokuthi uZolile ahambe aye ekolishi laseMnambithi. Kwafika ke uDikoni uMadlala ezolanda ingane yababa uGumede banoMazwane. UZolile ndodakazi yami, ngibonge kakhulu ngokuyiphatha kwakho. Uyazi utshengisile lapha ebandleni ukuthi ukuba ingane yomfundisi into enjani. Kodwa siyethemba ke njengoba uhamba ke uyale ekolishi eMnambithi awuzukusiphoqa. Sinethemba lokuthi nakuyiyouth athi usebenza nayo ilibonile isasasa lakho, baningi abathatha iphethini yakho abazohamba enyaweni zakho njengoba wenzile ke. Ungasiphoxeki, siyakwethemba nje, uyathi uthanda wonke umuntu ebandleni lethu. Sicela lento obuyiyo la ebandleni ufike ube yiyo nale ekolishi oyakhona eMnambithi. Awu kodwa Zolile mntanami, ubaba usekukhulume konke okusenhlizweni yami. Hamba ke ndodakazi uyosenza siqhenye ngawe njengoba siqhenya ngawe. Siyakwazi ukuthi engqondweni kuchithiwe mntanami, izifundo zonke lezi uyoyibamba kahle. Mase ke mntanami uyigade ke nasekolishi. Ngoba akekho umuntu ogada empilweni ngaphandle kwakho mntanami. Ngithi indlela enhle ke mntanami, ngiyakuthemba nezifundise engifundise zona uzoqhubeka ngazo le. Wafika ke uZolile ekolishi eMnambithi. Injabulo yakhe bibhalwe idlathini, ebona pheloza kwabo abanye bebehlangana einkonzweni mangabe kuyingqongqothela, ingane zabafundisi kahle kahle bezazana. Ngisho ke nabaphathi bekolishi abanye bebebazi kodwa hayi bonke. Shukuthi ke mangabe uZolile ke sefika ke ekolishi wafunda efundiswa uthisha uDlamini. Hayi ke mangabe eqhutshekwa kwake kufunda lana uthisha uDlamini nje ngathi une soft spot for uZolile. Mangabe enza ama-example eklasini wenza ngoZolile. Mangabe ekhuluma ngabazali abalungile nabazali abayiphethe kahle abanemfundiso enhle, ukhuluma ngabazali baZolile. Hayi ke ngokuhamba kwesikhathi kwaze kwafika izinsuku zokuthi sekusondela iPhasika. Hayi ke nakhona uthisha uDlamini waqoka uZolile ukuthi kube uyena phela odlala imain role, kube uyena odlala irole enkulu estorini esasodlalwa sePhasika. WeZolile, yazi yonke into engihlala ngithi yenze nje uyenza ibe perfect. Wenza ngani ungitshene mina mfethu? Into engikutshena yona nje awungabazi mfethu, uhlala udabeni into noma sengikufundisa yona awutshene mina usuyenza kanjani? Hayibo, thisha uDlamini inkosi yami, angani mina ngilandelele izinyathelweni zakho. Mina ngenza konke lo ngitshele kona. Shukuthi uwena kahle kahle la uthisha perfect. Uyazi ukufika kwakho nje la ekolishi wawenza umsebenzi wami walula ngoba nje onke izinto engikuthi zenziwa abafundi uvethu uqhuma uhlale uzenze nje ungabi into yalutho. Hayi noZolile man, ikhona into wenza ngayo, uyangifihlela. Wenza ngani? Thisha uDlamini Jesi Maria ma
Lameqa-ke uthisha uDlamini uThando wayesebonakala nje noma thi uyakhuluma igama likaZolile alipheli olimini. Baze bagcina badinwa baganuni wabo abanye abafundi bahamba bayocela uReverend owumphathi phela wekolishi bambikela ngalolu daba likamfundisi uthisha uDlamini ukuthi nangu uDlamini wonke ama-facilities aqala kuZolile, zonke izinto ezinhle eklasini uZolile, nama-role okethe eklasini abalulekile anikeza uZolile, yonke into uZolile, bona baza kamuva when it comes to uthisha uDlamini. Malandela Dlamini, ndoda yamadoda, njengoba ngikubizile ngacela ukuthi uvakashele lapha ehhovisi lami, kunendaba engiyiphethe ezingezokwehla kahle noma engezingahambi kahle engiyitholayo kubafundi la ngaphakathi. Kunesikhalazo ke sesikhona ke Dlamini ke esikhona ngawe nondodakazi uZolile, undodakazi kamfundisi uGumede engisithola ngabafundi. Abafundi bayakhononda ke bakhala ukuthi yonke into eyenzakalayo sekugqama le ndodakazi kamfundisi uGumede phambili euzolile. Ngisho kuthiwa ukudeliver ifacility ethile la ekolishi kuba uZolile phambili. Ama example noma uchaza ufundisa kuba uZolile phambili. Angazi ke noma ke Baba Dlamini mfowethu unalo ulwazi mayelana nale complaint efikile ilethwa abafundi la kimi. Mphathi wami, ngokukhulu ukuhlonipha nokuzehlisa ngiyakuzwa ukushoyo, kodwa mphathi engifuna ukusho nokucacisa phambi kwakho kuukuthi ma abafundi bekhala ngokuthi yonke into engiyenzayo sekuuzolile phambili, engikhumbula eklasini mina ngeke ngenze isibonelo ngawuzolile ngoba enza kahle, enza the very same thing esuke ngicela ithenziwe abafundi. Lokho ke angikho wrong, kodwa ke mphathi wami ke ngiyakuhlonipha futhi ngiyazehlisa kuwe njengobaba kimi, umfundisi kimi. Baba, kuyisifiso, kunento engifuna ukuthi ngiyisho phambi kwakho. Baba, kuyisifiso kimi ukuthi njengoba ngiyindoda ngenamfazi, mangithola umfazi, ngithole umfazi onjengozolile. Cha Dlamini, ndoda yamadoda, ngiyakuzwa into oyishoyo, kodwa ke ubungeke uzukwazi uyokhetha ebandleni unothi ukhethe khona phakathi lapha ekolishi. Mawubheka lokho kuzoba into enjani, kuzoba into enhle, kuzokwehla kahle kubafundi ukuthi uthathe khona la ekolishi. Cha mphathi wami, angiphikisani nawe nokushoyo nombono wakho, kodwa ke phela ke mphathi uZolile usemdala, uneminyaka engaphe kwa-18, nanokuthi ke phela uZolile uyingxenye yebandla, uzala umfundisi ebandleni. So nalapho ngiyobe ngingadukile kakhulu. Angazi mphathi wami ukubona kanjani nalokho. Cha Malandela, wena walandela inkomo zamadoda, ngiyakuzwa mfowethu, kodwa ke ngizoke ngithinta isigungu ke sithamunde, ngizwe esigungweni ukuthi ke siyawuqhamuka nami uphi umqondo mayelana nodaba lakho songitshene lona. Ngiyothi ke mfowethu ke ngayithola impendulo bese ngibuyela kuwe. Sahlangana-ke isigungu sekolishi elikhulu phela eMnambithi, ikolishi lamaDashi. Hayi-ke saphuma nesinqumo sokuthi umfundisi uDlamini akunankinga, le ntombi aseyibonile angaqhubeka ayithathe afezekise uthando lusenhlizweni yakhe. Hey, injabulo yayisebusweni bukaZolile mangabe umfundisi uDlamini amtshela ukuthi uGajo uThando ufuna ukuthi athumele abakhongi bahambe bayolobola lapha kubo. Kwasho ukuthi ke nakuzolile naye bekanemizwa efanayo ngothisha uDlamini. Ngicela ukukutshela ke kwakusindwe ngobethole kumnandi kudelile phansi le eShowe ngenkathi ke uDlamini ezoletha amalobolo. Akuthathanga nesikhathi esingakanani zawushaya, washada phela uZolile kanye nomfundisi uthisha uDlamini, kwaba uMr and Mrs Dlamini. Inkinga phela yaqala emva komshado phakathi kamfundisi uthisha uDlamini nowakwakhe phela uZolile uMagumede. Hayi-ke bathatha imoto ezizohlobo oluphambili bagibela bapepenyeka phela, bebebahleke ngosuku lomshado. Beqonde kuphi? Beqonde kwi-honeymoon phansi le kwelikaBhanana eThekwini ekunolwandle olugubha amagagasi. Ngicela ukukutshela ukuthi injabulo bibhalwe ebusweni babo, bechachambili impela ukuthi hayi-ke baba sekufeziwe kuNkulunkulu kade ngikufuna ngempilo yethu, siyoyi-enjoya phambili. Mebefike ehhotela sebedlile ongcamnce, baphuza ojusi, badla namasaladi.
ngisho ne-dessert uqobo. Kwafika-ke isikhathi sokuthi-ke bazohlukanisa ikhekhe phela, bashaye isika lo khekhe, into abahlangene ngayo ku-honeymoon. Hhayi-ke mase kumele benze inkonzo yasekameleni, zaqala iy'nkinga. Nkosikazi wami Magumede, angiphilile ma. Lokhu ngifile la ehhotela nje. Isiso sengibambe phansi phezulu, siqinile. Angazi kwenzakalani ngami. Akuvumi ngenze lutho nkosikazi. Ngiyabitozela nje, angazi ma. Awu Nkosi yami, mnyeni wami, malandela busiba lukhulu. Kwabuhlungu ukuzwa lokho. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe lamasaladi kade siwadle emshadweni bekamaningi phela nawo. Ibandla belikhipha unyawo. Hey, akusekho ngisho nezihlahla zagwavuke la eThekwini ngoba phela yonke into isihlabathi solwandle, ulwandle ligubha amagagasi. Ngabe ngiyaphuma nje ngithi nje ukuqalazela izihlahla zagwava ngixovele baba. Kwekuthi ukudamba ubuhlungu eswini. Zaphela insuku kwi-honeymoon. Kwaze kwafika ilanga lokuthi bagoduke baye ekhaya phela. uDlamini nowakwakhe uMagumede. Lutho inkonzo yekamero abazange bayivakashela. Indoda uDlamini bekabhize egijimela etoilet, kancane kancane uyaquma, uyakhala uthi ngafa mfazi. Hey, bekushubile kuleya ndawo. Ngicela ukukutshena lokugula nje kwavela nekwaqubuka esikhaleni bengakulindele. Ayike mebefika ekhaya wami kuhlanganisela amakhathakhatha, ehlanganisela umnyeni wakhe phela uDlamini wakhe. Ayike kwacaca ukuthi inkinga ayikho emakhathakhatheni, inkinga ayikho eswini, ngoba phela nazi izinsuku ilandelana uDlamini uleke eqhamuka nama-excuse ebalekela umfazi ukuthi phela kwenziwe inkonzo. Zadlula izinyanga, zadlula izinsuku, waze wadecide ukuthi amqonde umnyeni wakhe, aqondane naye ngqo enhlavini zamehlo, athi baba ayidingi idwele ndaba. Baba, ngiyabona ukuthi inkinga ikhona la. Mnyeni wami, ngenhlonipho enkulu nangokusaba okukhulu, njoba sisemshadweni la sibambisene, noma thiwa yini le affecta wena i-affecta mina. Baba, kutheni singayenzi inkonzo yasekamerweni sishadile? Why uyibalekela? Phela baba, ekamereni akukhali uhaleluya no-amen. Kusho umsebenzi baba. Kusebenza amathuluzi, kulwa amathuluzi ekamereni. Kanti baba thina kuyoze kube nini? Awungicacisele siba likhulu, ungibeke emqondweni nami ngi-understand ukuthi inkinga ikuphi. Mngami, hayi ngoba ngibalela inkonzo yasekameleni. Yebo ngiyakubona njalo uma ungithinta. Kodwa ke mngami-ke into engafisa ukisho kuwe, ngiyacabanga ukuthi isikhathi senkonzo asikafiki. Kuzofika la mngami esokototana khona, sojabulisana khona. Kodwa njengamanje umoya ongcwele akangifikeli ukuthi siyenze inkonzo yasekameleni njengamanje. Ayingeke malandela, angeke Dlamini. Hayi baba, cha siba likhulu, ayihambi njalo umizoduma. Dala sashada uthi isikhathi namanje sakafiki. Angikhoni mina baba, angikhoni baba. Mangabe baba kuukuthi ikhona inkinga ekhona, yini baba? Ithuluzi lakho alisebenzi kahle. Why singahambi siyokodokotela baba? Siyobikela abantu abakhulu loludaba kube yibona abalungisayo. Ngoba phela baba kusiza ukuthi lokhu sizenza ama-couple goals sivele emphakathini sijabulile bonke abantwana bafisa ukushada ngenxa yothando lwethu. Kanti thina ikhona inkinga ekhona la asijabulile neze kulomshado. Hayi ngeke baba, ke siye kukuphila manga manje. Sifesane nezinkinga baba, sidile nazo, sibheke ngqo inkinga. Nkosikazi wami Magumede, ngiyakuzwa isikhalo sakho shoyo. Kodwa ke nkosikazi, ayikho nenye indlela esingazama ngayo. Angeke ngikwazi ukuya kodokotela. Odokotela abaningi la lezi ibhedlela bangazi kakhulu. Bandlule ezandleni zami, abanye bengabangani bami. Bazothina emabezwa ngale nkinga ukuthi mina ngize ngale nkinga kubo. Nkosikazi, ngibona kuyilihlazo kimi. Angazi noma ikhona indlela wena ocabanga singenza ngayo. Ngiyakuzwa baba, ngiyakuzwa siba likhulu. Yona impela le izothanda ukuthi ibe risk yokuya kubafundisi. Kodwa baba usizo siyalidinga. Yazi ukuthi baba phela njengoba thina sabazalwane, uma ngike ngambamba enyonyoba ekhokhoba eyovakashela isangoma, futhi ngathi indaba yakhona mase ngiyifacilitator, sengiyilandela kahle iqwini, ngiyilandela kahle ezinyathelweni, ngayibona lo ndaba leyo isebenza. Sikhona ke nami baba isangoma engisaziyo. Mhlawumbe mengicabanga mhlawumbe singazivakashela, mhlawumbe likhona usizo esingalithola.
Ngiyazi ukuthi uyakholwa kakhulu baba, kodwa kulesikhathi samanje usizo baba siyalidinga. Nanoma uluphi usizo esingalithola liyosisiza. Ayike uDlamini nowakwakhe uMagumede phela bahamba-ke bacathama ebusuku abantu belele. Baya komunye ugogo ekuthiwa ugogo Maweni. Hayi kuthiwa lo gogo uyawushaya umsebenzi wakhe, uyawenza into yakhe. Hey! Yo! Ay! Konekeni sengayo lapha. Oh! Ay! Siyavuma makhosi. Ay! Konekeni khona. Into kababa isebenzi. Hayi! Namanga into kababa isebenzi. Siyavuma makhosi. Athi amakhosi into kababa isebenzi. Oh! Siyavuma makhosi. Hayi! Ifonto yekamero. Hayi! Ayivuki into kababa. Hayi! Hayi! Batha bakhulu. Ubaba uzovela simhlale naye simpheke. Oh! Uzodinga ukuphalaza. Oh! Uzodinga ukuqunywa. Oh! Shayivume. Makhosi amakhulu, siyavuma. Ugogo Maweni phela wawutshela umndeni. Watshela uDlamini kanye nowakwakhe uMagumede. Wabatshela ukuthi hayi amakhosi kune connection la engahlangani khona. Akhomba umuntu amakhosi, akhomba indodakazi yakhe ukuthi kuyomela ukuthi indodakazi yakhe kube yiyona phela epheka uDlamini. Ngoba yena amadlozi akamkhombelanga lo msebenzi. Amadlozi asekhulumile aseyikhombela umuntu. Waphinde waqhubeka kuMaweni wathi kuyomela ukuthi uDlamini asale izinsukwana nje bake bathuka umpheka bamxilonge bamsize. Kothi mangabe sephuma la uyobe sewushudi phela. Into yakhe isumqabaqaba njengeqaba likaVinika. Wena wabona ushunwe inkabi ngoba kuthiwa into yakhe ayisebenzi Jesu, xhuma ingane ilahleke lapha. Wasala ke uDlamini kagogo Maweni isangoma esikhulu esingahlula lutho. Ekusaleni kwakhe ke uwakwakhe wagoduka wabuyela ekhaya phela uMagumede uZoliswa. Hayi ke kwaqala umshikashika usuku lokuqala ukuthi bampheke uDlamini. Sho ukuthi abaphansi babekhulumileke bakhuluma lapha endodakazini kagogo Maweni bathi ubomshaya ngomshanelo esithweni sakhe sangasese. Hayi ke bamshaya ngomshanelo esithweni sangasese lutho ukuthi sivuka isitho sikaDlamini. Hey, ebusweni bikaDlamini uDlamini bekabuka edumele ebukeke ejabhile azasibuka isitho sakhe athi inkosi yami kodwa Nkonzi Malanga ungenzani usungiphoxa kanje usungiphoxa nasezinyangeni ezinkulu. Isho indodakazi kagogo Maweni ukuthi hayikhululeka kusasemnyango kusaeli kabi sizophindelela kwabadala sithi abakhulume ngoba sitshela ukuthi siyisolva kanjani lenkinga. Indodakazi kagogo Maweni mangabe ibuya ngosuku lwesibili iyabuya isithwayizela nje ihamba kanje wathuka uDlamini. Kwenzakalani la? Yathi abaphansi sebekhulumile bathe angeke ngikushaye ngomshanelo ngikushaye ngingaqokile nginje. Bekusekuseni kuyimpondo zikaNkomo. Kusekuseni lalibanda ngalolo langa. Ivuka ekseni indodakazi kagogo Maweni yafika uDlamini yamshaya esithweni sangasese. Ngicela ukukutshela ukuthi sama sathi impo isimo isitho sikaDlamini. Hawu ke ngicela ukukutshela ke phakathi kwantokazi kagogo Maweni noDlamini angazi bese betest driver or bebenzani kwabo ngaphansi nongaphezulu. Iyaqala kanjalo ke indaba yaDlamini nogogo Maweni. Asho ukuthi mina bengingazwe indodakazi kagogo Maweni usikanti izidlo zimnandi kanje. Adlula amasonto azalekana lutho uDlamini ukuthi abuye ekhaya. Lapha akasatholakala ngisho nokumakhala ekhukhwini. Wabona uZoliswa uMagumede uthi ayingeke angeke ngivakashele esigodlweni ngihambe ngiyoyibhekela mina. Yize babe ngitshelile ukuthi ngingafiki bayongitshela mangabe sekulungile. Ngicela ukukutshela ke wathi esesemasangweni akagogo Maweni uZoliswa kwaphuma yena qathatha ugogo Maweni. Kanti kahle kahle mangabe usegethini kuye kube khona izisebenzi zakhona ekuyizona ezikathendayo. But ngalolo langa kwaqhamuka yena ugogo Maweni waqhamuka esesakazela ezigethini.
Wafika-ke kuZoliswa wamtshela ukuthi hayiZoliswa ngoba wena useyinsukwini usesikhathini zomuntu esifazane ey'nsukwini zakho zenyanga awuvumelekile ukuthi ungene la. Kuyomele ukuthi isigodlo sigezwe sonke mangabe kungene wena futhi uyophazamisa nokulashwa kwendoda yakho. Siyocela ukuthi ubuyele ekhaya, siyokutshela mangabe sekulungile. Ugogumaweni wezama ukuxosha uZoliswa ukuthi ahambe. Hhayi-ke wahamba kuZoliswa inhliziyo yakhe ibuhlungu engazwanga ngisho nangeprogress yendoda yakhe ngoba bamtshela nje ukuthi isalashwa siyokutshela mangabe isi-right. Whatever leyenzakala esigodlweni siyokutshela mangabe indoda yakhe isi-right. Endleleni uZolisa esephindele ekhaya idlathi ibheke phansi kanjalo ijabhile makwabo. Hhayi-ke mangabe unelanga elimbi nje yonke into ivelana ibhede ibheke phansi yonke. Qhumiyane isondo kuZolisa. Nhlanhla leyo imoto ingaphaphalazi. Hhayi-ke manje uZolisa usemeceleni akasazi ukuthi alishintshe kanjani isondo ngoba phela bekangazange nje walokotha washintsha isondo ngoba umnyeni wakhe bekenza yonke into. Hhayi-ke kuqhamuke omunye utaxi driver emotweni akalayishile. Unice uyaxoxa ukuthi hawu ntokazi ngiphuma kohambisa abazalwane kade ngiyobadeliver ngala othi ngikusize. Hhayi-ke futhi utaxi driver amsiza kwenze konke kube lula. Asethi utaxi driver othi ngeke ngithathe inamba yakho ukuze ngibone ukuthi ufike kahle ekhaya na nawe ethathe yami mangabe ukuthi lesondo leli liyahlupha futhi ungifonele. Wathi eqeda ukufaka nje inamba kaZolisa efonini yakhe utaxi driver wathi hayi ngeke ntokazi ngeke futhi ngikushiyeke la wedwa. Ngcono ngikulandele ngize ngifike nawe ekhaya ngibone ukuthi uhamba kahle uphephile na. Hhayi-ke bekuma silandelane-ke kulandelwana ku-freeway kuhanjwa utaxi owner ngala utaxi driver kanye noZolisa la umfazi kaDlamini. uZolisa wafika ekhaya wafika safe yize inhliziyo yakhe yayibuhlungu ngenxa yento eyayenzakalile. Esabhorekile kanjalo-ke ekhaya uZolisa ekhumbula umnyeni wakhe ovalelekile ngale esigodlweni sikaGogumaweni. Hhayi-ke bekabhizi ku-taxi driver ebhizi loke emsendela ama-WhatsApp emsendela ama-message ebhizi ngoZolisa emfonela. Ngicela ukukutshela nansi indaba iqhubeka naba abantu sebegcina babangani. Yonke indaba isukela ethayini. Hhayi-ke ngelinye ilanga uZolisa naye ebona ukuthi ubhorekile wapheka isidlo sasihlwa. Wavumela utaxi driver kahle kahle wam-invite wathi akeze azodla naye isidlo sasihlwa. Mekafika utaxi driver ufika uhamba ngonyanyavu. Uyayibuza uZolisa ukuthi wena futhi manje ngonyanyavu nje kanti amatekisi ayaholelana ni driver. Hhayi utaxi driver-ke ayikhipha imbulunga athi cha kahle kahle ngu-taxi owner ukuthi kwakuyi-weekend ngalela langa ngihambisa abantu besonto. Nami nje ngiyinsizwa ngithi angeke ngiphume ngiyiqaqa. Sadliwa-ke isidlo sasihlwa ngalolo langa badla abantu badla kwaze kwadlulela baze bagcina sebedla nesithelo esikhulu phela kwenziwa inkonzo yekamero. Mangabe kwenziwa inkonzo yekamero ngicela ukukutshela uZolisa bekamemeza imhlola athi uyaqala ukuzwa into emnandi kanje kanti indoda yakhe ibhizi ncintshe into emnandi kanje. Magumede benginesicelo lapha. Njenge-association yosomatekisi sinomcimbi wokuvala. So bengayisifisa esihle ukuthi ngicela ungiphelezele ngihambe nawe ngazi noma kumbono omuhleni. Ngizobhoreka lapha bonke abantu bama nezamama zabo into zabo ezinhle mina ngihamba ngedwa bengicela ukuhamba nawe. Awu kodwa Mvelase Mthembu uyazi nje mina ukuthi ngumuntu womuntu. Kumagodwa koDlamini bazothina abantu mina sengibhizi lapha ngisesandleni sakho. Sibhizi lapha sibuka wonke umuntu kubonakala ukuthi siqomene. Cha khuleka lapho sithando sami ungesabi. Mina nje lapha ngiyokuintroduce njengomzala wami engihamba naye. Khuleka wena uzophatheka kahle. Phansi le kaNongoma bezenzakala izinto beyihephena kaGogumaweni. uDlamini phela beyangasafuni lutho bekathi yena akasuki la kaNongoma. Ila athola iphakade lakhe usemathandweni nendodakazi kaGogumaweni athi akayindawo futhi akunamuntu ozofika amlandi la amthathe. Mina ngazike ngicela ningangibuzi
ukuthi indoda mhlambe bekukhona lokhu ephuziswa kona or indoda bisemathandweni angempela. Ayike lafika usuku olukhulu. Ngicela ukukutshela ke uMvelasi usomatekisi omkhulu phela bekabambene noMagumede umfazi kaDlamini bebambene ngezandla beya emithingeni enkulu yokuvala kwamatekisi emcimbini yokuyobungazwa phela inyanga enkulu kakhulu uDisemba. Hayike besaphareda kanjalo ke beye emcimbini nasemcimbini baloku nje befunzana amakhekhe baloku bejeqezana behleka kancane kukhulunywa ngisho nento engahlekisi hey abantu abasethandweni olusha bamoyizeliswa ngisho nayinto engathi shu. Kusamnandi kanjalo ke sasuka isidumo. Hayibo kwakhala umbombombo kwakhala ubuqhuqhuqhu yibhamu leyibhamu leinkabi lezi zazibhekise ngqo zibhekise kusomatekisi omkhulu lo uMthembu uMvelasi. Ngicela ukukutshela ukuthi uMthembu wadlula emhlabeni noZolisa naye wadubuleka ngeinhlamvu eziningi abantu bebeyitshela ukuthi udlulile emhlabeni. Ngicela ukukutshela ukuthi uZolisa wahamba wayolala kwikhoma esibhedlela. Impilo yakhe nje bekuliwa impilo yakhe bekalwela impilo yakhe kumbulwa kwembeswa. Mina ngazi ukuthi izinto zaqondana kanjani ngoba phela uDlamini bekasayinto nje ehlala esigodlweni azaqukule ngisho nezikhwama zakhona sekuyena obhincisa amathwasa amabhayi kuyena osekwazi ngisho nokugubha intelezi ukuthi igujwa ngakuphi. Angazi ukuthi ngalolo langa kwenza kanjani ukuthi uDlamini ahamba yesitolo. Wathi meye esitolo wafike wabona iphepha likhuluma ngomfazi wakhe phela ukuthi udubulekile empini yamathekisi kanjani. uDlamini akabange sabuze elangeni wabuyela endlini eyoreporter ukuthi ufuna ukuyobheka umfazi wakhe. Dlozi elikhulu. Thokoza Dlozi elikhulu. Dlozi elikhulu benginombono lapha ade ngiye esitolo ngithi ngiyothenga okuya ngasethunjini. So sengiyithele phe kwenhlekelele laphana ephepheni engithola ukuthi unkosikazi wami uZolile uDutshuliwe Dlozi elikhulu. Awume kancane uyibambe kancane ke weDlamini. Umfazi wakho angani wena ukhwela ingane yale ekhaya wena ubhizi nengane le ekhaya usunomfazi wena awazi ukuthi ngokwamadlozi nina nishadile. Hayi Dlozi elikhulu umfazi wami phela lo Dlozi elikhulu engikhuluma ngaye. So Dlozi elikhulu bengicela ukuthi ngihambe entambama ngiyombona esibhedlela ngifikele mina mathuba lento engiyibone ephepheni ukuthi iyo Dlozi elikhulu. Angeke ukuboneke lokho weDlamini akukho lo yakhona. Wadlubulundela ke uDlamini elibangise esibhedlela eyobona umfazi wakhe. Wathi mangabe efika esibhedlela angazi mina kwenzakalani kuDlamini kwathi iqwebu kwangathi kusa ngokunye eyibuza ukuthi hayibo bengikuphi isikhathi esingaka isikhathi eside singaka mina bengikuphi empilweni yami why bengihleli lapha yana bekwenzakalani kumina. Ngicela ukukutshela ukuthi wakhala kanjalo kuDlamini wakhala ubusuku nemini ehambe yobheka umfazi wakhe esibhedlela. Ngokuhamba kwesikhathi ke uMagumede waze wagcina esephumile phela kwikhoma wabuyela emawodini kancane kancane wagcina ese-right phela esephila esebuyela ekhaya sebejabulile ke nomyeni wakhe phela nethuluzi bakithi lisebenza kahle. Hawu uDlamini omkhulu naye esekwazi nje ukuthi ayivukele engazange waphushwa ngemithi. Kanti ke ngale indodakazi kaGogumaweni phansi phela ngale kaNongoma ibisithwele bese sihleli isisu phela kudala ithola noDlamini bakithi ubusuku nemini bayaxovana bona. Hayike yathumela kumyalezo ngomqhafazo ithumela kuDlamini imtshela uDlamini ukuthi isimo sesimi kanjani. Hawu Dlamini omkhulu sibalikhulu yini engathi ifoni yakho nje kune message engenayo ubani lo siphazamisayo ekseni kangaka sisalele. Cha mfazi ile ndodakazi kaGogumaweni angazi wayengilandele kangaka ngoba mina sengithathe idecision yokuthi kufanele ngifela ufa khona wena nkosikazi wena umfazi wami ngashada nawe ilanga liphezulu ake ngizwe ukuthi bathini kule message abangisendela yona yini abayifunayo ke manje bebengilandela kangaka ngoba phela ngithi ngabakhokhela yonke into zabo zasala ngakhokhela ukulashwa lapha esigodlweni. Iyaphinde yaqhubeka ke indodakazi yaGogumaweni yathubela umqhafazo futhi yathi lalela la eyami ingane ke ndoda
akekho umuntu othena ibhekhi yayo kuyona, ngoba nabadala bayokwenza njalo, bayothena ibhekhi yabo kuwena. Akuphelanga insuku ey'ngaki emva komqhafazo, uDlamini madoda ikhanda lakhe laqala kancane liphithana nje elokhu ebiza umfazi wakhe embuza imibuzo engasile. Hhayi ey'nsukwini ey'ngengaki wagcina esesemgaqweni phela uDlamini ecosha amaphepha. Sizoyibeka lapho-ke kwanamhlanje, maybe siyobuya ngo-part 2 esikhathini esilandelayo. This is a disclaimer, asikhulumi ngogogo Maweni lo odumile, sikhulumela ngogogo Maweni wethu eseyicreatele yena ohlala ngala endasi kaNongoma. Iphela kanjalo-ke indaba yethu. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.